hayi siyazazi siyaphila thina nina niyaphila baba hawu siyaphila nimqema siyaphila nje noma sidla nenhlabathi kodwa hawu impilo enhlabathi ngoba vele sidlo kuphuma kuyona sogcina khona yebo hayi la ngaphakathi siyiwo ke amalunga omkhonto wesizwe siwona nje amalunga omkhonto wesizwe singamavolontiya omkhonto wesizwe size lana nje singamavolontiya ngokulandela imigomo nenqubomgomo womkhonto wesizwe nokukhathalela ukuthi siguqule sishintshe impilo yomuntu omnyama so kodwa ke kube kulithulu lokukhuluma naye madlanduna nomkhonto enupushayo wakho madlanduna waba bomkhulu esakhala masuthola ugxotshwa ngenyawo ukuthi hawo kenzani ANC manje yagcoba izihlangu ngenyawo impi ngaphelanga phela sasilindele ukuthi impi phela umkhulu waye ukhande lento eyikhandela ukuba ibambimbi kukhululeka abantu abamnyama wangasho ukuthi umkhonto wesizwe nje mahala uyalizwa negama liyakutshela umkhonto wesizwe engisho ukuthi manilandela lento niyilandele ngoba nigcwele endlini nithi cha niyayizwa nilandela ngqo iyona original ka-ANC umkhonto wesizwe iyona nje enkulu ka-ANC yabo ngokomthetho isikhathi lento yakhiwa ngoba kwalona igama le-ANC ngokomlando engumtholile mkhulu akomkhulu ngathola ukuthi nalo lingelakho uChief Advocate owafica kunenhlangano eyayiphethwe uJohn Langalibele ekuthele Dube nomafuzela nompanza ngazi noba ababephethe lento ingenaso isisindo kahle eyayibizwa ngazi wayibani ngiyalibala lapho ngixolela kodwa nje ngithi kunowayi lapho uthe ma bekhula bayibona bakhulile manje lento yabo ayindawo kahle ukuthi umkhulu ukhule phansi kwayo lonto eyintsha yakhe wafunda tema uthi hayibo umfana sefundela se6 iyafundela lo baleza ikhathi wagogothile form 6 yes wagogothile mawusana kwathiwa no sibona wena mfana manje ufana uqhubele ngqondo usho bona uJohn Langalibele tiqhuba lenqola manje athi yena hayi ngomlando njalo manguzwe athi yena hayi inqola nginqena ukuyiqhuba kodwa manizongivumela mina ngiyishintshe igama kona kuzogibela wonke umuntu kulesitimela ubona kanjani mfana wathi hayi lesitimela fanele sisibize i-African National Congress usho ukuthi wathi uzogibela noma umpho umuntu onyanya ubandlululo uzongena kwesitimela yabo kwabo kusuka kwesitimela ke 1952 sisishayelo uba inkosi ayiphethe bagibelanga abantu bagibela bavela ngamawindi yabo awona sebebonda ayinazi isitimela siyala siyakhona uma ugibela isitimela uduvile siyala ofuna ukubuya khona bangena abantu bazabe seyingena-ke zonke izizwe nampo obaba oMandela wangena yakhula inhlangano oMandela bokuyingane yalapha ekhaya ngisho eboshwa wayesuka lapha ekhaya wayesuka kumkhulu njengoba ezobanjwa e-awiki nje wayesuka ekhaya yebo beshayi undercover babemlandela
Kusho ukuthi impipi ke zindala Zindala. yes emlandela the mayibu wathi medlula amanisibheke bamvala amakhona amba esuka phi esuka la esuka kuyise naye oncela yeah ukuthi kwakuyena umuntu ke umkhulu wamthola ukuthi kubafana babe ngaphansi kwakhe uhlakaniphile yes ngoba kumanje uyena uMandela wayehamba evula ama-camp amasotsha ngoba umkhulu sebemtshela ukuthi no ukuze le movement iphushe kahle kofanele ukuthi uvula ama-camp ngaphandle yeah ukhulume nomakhelwane uvula ama-camp ngoba izikhali zabanjwa ezokuqala ngibanika uzolo zabanjwa la uMpulomfula sezambezi sebani sazi uMpulomfula lo omkhulu khona la zabanjwa khona izikhali zithule ethi uyifaka la osokubona ukuthi amabhunu abili base bem-advise laba bantu hayi ikhiphele ngaphandle kuze ke sigcwale kona media obani all over yes wakuzanye ukuthi impi ayoviva ngaphandle oba ngaphakathi lezi zinto zivalile yes so engisho ukuthi yabo ngithema ngithola ukuqhamuka leli gama umkhonto ngiye ngalala ngiphenduka lo ngilala ngiphenduka sengimdala nami sengimdala sengikhulile yokuhlose 70 manje yabo kodwa ngilala ngiphenduka hayi lo ngitshela igenge ncane ayibambelelani lelo gama ngiyayitshela impela namanje igama ilona lo ngiyacela ukuthi manilele nicabange kabili kathathu nali igama ofana ngibambelele lelo mkhonto yes ngoba leli selisihlavu kubantu abamnyama sekungena isandla esinemvulo yeah shuthi lele ANC yebo because akuseyo and ugogo wayiphika esaphila uMabhengu wayiphika esitenga lapho wayithi no akuseyona lo akuyona eyomyeni wami washo kanje edathelini sizomlokhu uzo-interview ujabula kanjani ngoba i-ANC ibuye yeah wayiphika sonke sake sethuda uthini salukazi sayiphika no angijabuli because akuyona tusho ukuthini wathi hayi le ANC number 2 siyazi kanjalo thina yeah igama eyaqanjwa ugogo ngalo le ANC ekhona ANC number 2 yabo kusho ukuthi fake le seyona le yokhokho yebo owathi hamba emhlabeni wayegcwele ulaka lokuthi siyakhohlisa sishanga info iphindile yona ANC yomyeni wami le washo kanje yazi phiko umuntu omdala kuyona ANC yomyeni wami washo ngalo sikhathi kugcwele injabulo emakhanda kubantu sonke asinake siyakhululeka siyakhululeka nisiyashaya ngokulokhu kuhlehla isimo ubuka ukuthi hayi umuntu omdala wayeqinisela nto gogo sesiyakubona manje hayi wayeqinisile engisho ukuthi ke cha ndinaluthi inhloso yami ebengize ngifike lapha ngizwe kuthiwa nizohlangana ngamfuna nje ukuthola indlela yokuthi mangingqongqoza kulomnyango ngingena kanjani ngifuna indlela yokuba ngingene ngoba angifuni lo ngingemuva ngicashile noma senimdala ngifuna ukugugela khona ngifuna ukugugela khona cha ngoba ngigugele ekhaya lakithi mangigugele ney'ngane zami ngiyayitshela ngizele insizwa ngizele insizwa ngiyayitshela nami nali ikhaya lifuka abafana lona khaya-ke likamkhulu wethu likagogozi le baba ngithi lona khaya impela and livuswa umuntu enginomlando ngaye umsholozi yezwa livuswa umuntu enginomlando ube livuswa omunye umuntu engenamlando mhlawumbe ngabe ngiyangabaza manje livuswa umuntu enginomlando ngaye nayo laziyo yebo igama lalomkhonto yebo lafonywa yibo amasosha okuqala abamisa leli gama lomkhonto eseligcotshwa yile ANC esibuya ngendlela okuyiyona
thina ke sithi hayi ANC yasidayisa Yeah. yasidayisa ship Yeah. inhlangano enkulu yabantu abamnyama abeyithembile yasidayisa kakhulu kuma isihleli siyakhala kuma siyakhala nje izinto zimahlapa nje awubone noma kune ruling party noma kunjani uyabona nje yeah Asekhona So, no GNU. Manje yonke vele ithuse kakhulu. ingani ke Kule gazi elingake lachithela. lo mfana lo ophethe manje lo umongameli lo mfana mangiyanitshela i-background kayise uyise uyena wayebopha i-MK phakathi Yeah. qanda manje kuyiphoyisa eyintimpi yamafuta uzalwa la eyintimpi yamafuta ungasho kanjani nje inyoka ingazala esinhlwa noma inyoka izala inyoka ya mina ilolo gama mina ngasho egibera athi angivoti Yeah. ngantshela abaningi phela athi alo baba sabathi ayasambe computer mina yangila Yeah. Usilili lo. ngani ngoba angiyona ingane emdala ngeke ngiyofaka entweni ngiyazi kahle nina kulungile ningangena banazi nizwa ulwazi but mina ulwazi luyangidla mangihamba ngiyonika impimpa amani ngeke ngikwenze lokho kodwa ke nani nizoyibona uhamba kwesikhathi nizokhula ngibona babuya manje bese kunini bezongitshela Nansi lento. uqinisile baba Ngoba akekho ongakhali manje. Akekho ongakhali. angeke engabikho lwamfana uGonyi ukhulisiwe wenza umsebenzi wakhe owakhulisela wona Okay. and wadla ngawo Oh. Fanele akhokhe konke lo. yes ngoba lwamfana lo 1970 lwamfana wabulalisa abantu emayini bafa abantu kwathi makufanele ukuthi kuyaklenywa manje imindeni yakhona ifuna ukuklema phela bafela emsebenzini kufanele bekhokhele kodwa amaphoso wafimba ukuthi bengayitholi iy'mali zabo ngendlela okuyiyona yangizwa Baphindile futhi eMarikana. 1970. Usephinde kwesibili lapha eMarikana uyazi why ngoba unama-shares ey'mayini owathengwa ngawo udodi lona ngiyanitshela bafana ngitshela hhayi lolo gama ngiye ngisho ukuthi hhayi ngingalifela ngabeka isibhamu la udubu la nginendaba anginamsebenzi nginendaba ngempela ngoba lokho engishoyo kuyinto ekhona Ekhona. Yeah. And nathi siyabona. ya Sibancane kodwa siyayibona. yayibona i-action ya ayibonwa yizwe lonke ngempela ya lo muntu lo umbatha nabelungu nje vele bamtshala vele encane ufundiswe yibona yonke into yibona yonke into yakhe yonke into yiyona ibona Hey, engeke azajika ngoba nidayisa-ke manje ezombatha nabelungu phambi kwenu I'm way. nibhekile ephalamende Balidayisa ngempela izwe lethu. yes so makusekhona lwa muntu Ayikho into ezolo. ayikho into ezulu ngoba kwelinye izwe abekudala eshayiwe Yabo. ngoba wenza ebuhlungu Akho. ngoba uma ubheka okhokho bethu umlando sisonke akekho umuntu owengayona i-ANC la Sonke sibuya kuyona. yebo kuze kuphumele nangaphandle phandle akekho umuntu owengayona i-ANC uhamba eLesotho uhambe koBotswana uhambe kuMapete uhambe kuMavenda khuluma ne-ANC ANC njengoba kade ngisho isitimela wathi umkhulu i-African National Yes. Congress ngoba enze ukuthi kungene zonke lezi Kungene nhlangano wonke umuntu. zakithi ya ngakho ngithi akekho umuntu ongenisi Kuyinhlangano yabantu. yabantu ngisho eZimbabwe kwayena Mugabe wayejoyina i-ANC efunda la eFort Hare Yeah. yes waye-ANC Mugabe usuka la nje seyobeyo hlangana ngale nonkomo bephemba izanu Izanu. le ya ngoba etholela yonke into izanu PF izolekelana ne-ANC. ANC ayisephekekile yes Yeah. yes Kusetshenziswa manje wonke lamandla angaka. wonke ke Azonyomfwa nje ashawa. ya yonke lento ishabalala nje kanjalo Kudlala lo mfana uMatamela. yes
ngoba nawo umkhulu ngangimncane ehamba 1967 abethi mabexoxa ubefunani kulayini wesitimela ayizwa lo Yeah. ya namanje sisayibuza nathi siyabazulu sisayibuza naney'ngane zethu mas siyixoxele zisayibuza nazo wayesefunani pogogo kulayini wesitimela nathi kube ukuthi sisashaqekile namanje iqiniso sikayitolo kulayini wesitimela wayeyayo Fathi khona laba bambeka bona. Mangakutshela ukuthi amaruma ahamba aqhamuka thini unkulu wasonto wabefundisi Yeah. ababethengiwe khona eGroundfield Wabeka kulayini esethuba. esethulo wabekwa vele so waklinywa umuntu omkhulu wayenokuthi mayevu ahlole ayohlola amasiko umuntu waye ewumlimi ayohlola amasiko bayamazi njalo ngo-9 uyaphuma ayohlola amasiko njalo ngo-9 uyaphuma bagada lapho ukuthi mayiphuma la sambamba salishumbula igedla sesiyolibeka kulayini omkhulu washayiswa isitimela wazoshaya isitimela Wayizobe yofunani. awotshwala yini sisaphika thina kwakwalithulu lokho akomkhulu washayiswa isitimela engisholo ukuthi-ke ngane zakithi into okuyona ebengifuna ukuyithola la ukuthi uma ngingena kule sitimela Yeah. ngoba sidala lesitimela sisho njengoba ngixoxa uma siphinde sivuka-ke sesingena kulayini uma ngingena noma sengimdala kulungile ngizoqinisa udonga ngemuva ngizoshaya ubhekline ngoba nasebholweni hayi abangangathi babekwa lapha emuva bemise udonga ngoba ukugijima Akusekho njalo. sokukuma nje bese sitshala zona into le ngixoxa ngoba le Ubalulekile umlando. engixoxayo iyona ebaluleke Kakhulu yena. ngoba nabelungu basibulala ngayo imilando yethu bayigcoba bayishonsele bangayibeka iqonda ukuze isinike amandla Yeah. umlando unika amandla ukuzathi uphumaphi kahle kahle uqonda ukuya Uyaphi yes. umlando usebenza lapho Balulekile. kakhulu so engijolo ukuthi thina ngiyoba ngamkhulumile nje Nyamboza Yeah. ukuthi hayi thina besifuna ukuthi sithole ama-membership Yes, yes. ukuze sithi ma sithi sinemva komkhonto sisho kukhona into efakazayo Way. efakazayo